Luke chapter 4. UJesu egcwele umoya ongcwele wabuya eJordani waholekela ngomoya ehlane, elingwa nguSathane izinsuku ezingama40. Akadlanga lutho kulezo zinsuku, seziphelile walamba. Wayesethi kuye uSathane, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho kulelitshe ukuba libe yisinkwa." UJesu wamphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi, akusinkwa sodwa umuntu azakuphila ngaso." Esemenyusela entabeni ende wambonisa imibuso yonke yezwe ngomzuzwana. USathane wathi kuye, "Amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo, ngokuba inikwe mina, futhi ngiyayinika noma ubani ngokuthanda kwami. Ngakho-ke wena uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzakuba ngokwakho." UJesu waphendula wathi kuye, "Kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa." Wayesemholela eJerusalema, wammisa esiqongweni sethempeli, wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, ziphonse phansi lapha, ngokuba kulotshiwe ukuthi, uyakuyaleza ingilosi zakhe ngawe, zikulinde, nokuthi ziyakuthwala ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho." UJesu waphendula wathi, "Kwathiwa ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." USathane eseqede ukulinga konke, wamuka kuye isikhathi. UJesu wabuyela eGalile ngamandla kaMoya, udumo lwakhe lwanda kulo lonke izwe langakhona. Wafundisa emasinagogeni abo, edunyiswa yibo bonke. Wafika eNazaretha, lapho ayondliwa khona. Wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe, wasukumela ukufunda. Wanikwa incwadi ka-Isaya umprofethi. Wayivula incwadi, wafumana indawo okulotshwe kuyo ukuthi, "Umoya weNkosi phezu kwami, ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, nokubona kwabayizimpumputhe, nokuhlenga abacindezelweyo, nokumemezela umnyaka omnye weNkosi." Wayigoqa incwadi, wayinika isikhonzi, wahlala. Amehlo abo bonke ababesesinagogeni amgqolozela. Waqala ukukhuluma kubo, ethi, "Namhlanje ugcwalisekile lo mbhalo ezindlebeni zenu." Bonke bamfakazela, bamangala ngamazwi omusa ophuma emlonyeni wakhe. Bathi, "Lo akasiyo indodana kaJosefa na?" Wathi kubo, "Ngempela niyakusho kimi lesi saga sokuthi, nyangazelaphe wena? Lokho esikuzwile kwenziwa eKapanawume, kwenze nalapha ezweni lakini." Wathi-ke, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho mprofethi owamukelwa ezweni lakubo. Kepha ngempela ngithi kini, kwakukhona kwa-Israyeli abafelokazi abaningi emihleni ka-Eliya, lapho izulu lalivalekile iminyaka 3 nezinyanga eziyisithupha, kwabakhona indlala enkulu ezweni lonke. Kepha u-Eliya kathunyelwanga nokoyedwa kubona, kepha eSarayephi laseSidoni kowesifazane ongumfelokazi. Kwakukhona futhi kwa-Israyeli abanochoko abaningi ngesikhathi sika-Elisa umprofethi, kepha akuhlanjululwanga namunye kubo, kuphela uNayimani uSiriya." Bonke ababesesinagogeni bagcwala ulaka bekuzwa lokho, basukuma, bamxosha emzini, bamqhubela
ekwengameni kwentaba umuzi wabo owakhiwe phezu kwayo ukuze bamkhalakathelise phansi. Kepha yena edabula phakathi kwabo wamuka, wehlela eKapanahum umuzi waseGalile. Wayebafundisa ngosuku lweSabatha, bamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba izwi lakhe lalinamandla. Kwakukhona esinagogeni umuntu onomoya wedemoni elingcolileyo. Wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Yiya, sinamsebenzi muni nawe Jesu waseNazaretha, uze ukusibhubhisa na? Ngiyakwazi ukuba ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu." UJesu wamkhuza wathi, "Thula, uphume kuye." Idimoni lamphonsa phansi, laphuma kuye lingamlimazanga. Behlela ngokwesaba bonke, bakhuluma bodwa, bathi, "Yizwi lini leli lokuba ayale omoya abangcolile ngegunya namandla baphume?" Kwanda udumo ngaye kuzo zonke izindawo zangakhona. Wasuka esinagogeni wangena endlini kaSimoni. Kepha umkhwekazi kaSimoni wayebanjwe umkhuhlane omkhulu. Bamnxusa ngaye, bamengama. Wakhuza umkhuhlane, wona wamyeka. Wasuka masinyane wabakhonza. Ukushona kwelanga bonke ababenabagulayo izifo ngezifo babaletha kuye, ebeka izandla phezu kwabo ngabanye baphulukiswe. Kwaphuma namadimoni kwabaningi ememeza ethi, "Wena uyindodana kaNkulunkulu." Kepha wawakhuza, kawavumelanga ukuba akhulume, ngokuba ayemazi ukuthi unguKristu. Sekusile waphuma waya endaweni eyihlane. Izixuku zamfuna zaze zafika kuye impela, zambamba ukuba angamuki kuzo. Kepha wathi kuzo, "Nakweminye imizi ngimelwe ukushumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ngokuba ngithunyelwe lokho." Washumayela emasinagogeni aseGalile.